Push got the bass loud. Ninga lali. Best kwezinto. The best kwezinto. Best kwezinto. Ninga mbam ninga ndaji. Hayi shosho mjita ithini? Ngicela usize la. Ngihambe ngifuna ama-direction. Ama-directions ayaphi Nick? Niyawazi lo fresh miss lo kodwa udayisa amagwenya. Hayi mbona yaseqalile. Ingqondo Ingqondo Qhamuka. Angikamuka ngale emgangeni kuthiwa khona fresh miss la udayisa amagwenya amnandi nje. Ngiyakwazi lapho mfisa futhi ngiyakwazi lapho mfisa. Yabo lapho uthatha lokhuzana bese uleft yes udilike njalo uzambile amasunda amaningi masabo emasundini uzobona ibuilding yakhiwa yezo Nick ujike ngawo thatha right yes then usukhathela ubuye ke Nick lo state Hawu. Amasukhathela ubuze kuthina amasukhathela. Ubuye mesukhathele mfethu ubuye mesukhathele sinasikhathani silapha ubuye mesukhathele bese sisitshela bese hayi kubekani Ngifika ngale ngiyakhona. ufika ngalo yakhona Phela masubuye bese kuthitha hayi futhi enye indlela. naye enye indlela phinde futhi uhambile futhi ubuye Best kwezinto. The best kwezinto. Ninga lali. 2 hours later. Best kwezinto. Ninga mbam ninga ndaji. Emadoda. Hayi sengihambe ngabona. Angikutholi la kulo. Ma yabona le ndlela esengayo. Le ndlela le. Sengayo phuma khona phela Ufuna ngala. abona lo phuma khona phinda khona ke Nick Khanda lakho libhekisele. phinda khona ke phuma khona hayi mesukhathela ubuye ke futhi mfethu ubuye sibe sikuchazele sina Siphela imozo sifica la. kuyabhora ke nje namhlanje yazi akhona umuntu nje esomtandisa kuyabhora bese siyahlupa efusengini mangikhuluma ngegazi Sanibona wemadoda. ima